ngeke izolunga le. Izolunga kungafanga muntu. Akekho umuntu okufanele afe. Akekho umuntu okufanele ashawe. Akekho umuntu ongazi kubo. Sizomtshela nje umuntu uthi ahamba yekubo. Ngoba phela kusikho kubo la. So ke sicela ukuthi abantu abajaha ukweba bakithi. Hambani niyokweba singekho thina. Umuntu onenkinga nomuntu othile ofuna ukuyolimaza umuntu othile akahamba yomlimaza singekho. Lapha kwaZulu kuyalalelwa. Umuntu ohola abantu uyalalela aphinda alalelwe futhi naye. So ke asifuni ukuthi wena uzothola ithuba lokuzokwenza ubudlwembe bakho la bakini uzokuveza lapha kwethu ebese kube ngathi thina sinande abantu abangalaleli sabaletha la yonke insizwa mina buka nje. So ke amaphoyisa abafowethu siyawahlonipha. Amaphoyisa kuumsebenzi wawo ukuthi makuhlangene abantu njengasemakhaya. Emakhaya kuvumelekile ukuthi umphakathi uhlangane induna ingekho. Nalapha ke kusedolobheni uma ngabe kuzohlangana umphakathi amaphoyisa ayabe khona asuke ezobheka ukuthi nina anisukelwa ngabantu abangazile kulena. Kungabi ke yini esenivele nina nisuka nina nilwa namaphoyisa niwa aggravator asayagcina amaphoyisa asayathukuthela asegcina selwa nathi ngoba bangabantu phela nabo. Mawuzothi umuntu egqoka uniform esemsebenzini uthi ungazile kuye bese lokuthukana naye uzothukuthela naye. Sizobuka nje la edolobheni sibone kushaya umuntu wesifazane izolo uMacingwane kade yedwa futhi ngicela ukusho la on record ngoba abantu abaningi bagxeka uMacingwane einkundleni zokuxhumana. uMacingwane akekho umuntu ongabonanga ukuthi ufike abantu bevele behlangene. Izinto eziningi ezenzeke lapha zenzeke ezinye zenzeke engakafiki ezinye zenzeke sekhona kodwa abekunasiba abantu ahamba nabo ukuthi uyothe abenza ukuthi ngoba kube uke washo ukuthi abakwenze ngabe kube isiphihli phela lapha izolo ngoba bebebaningi laba abantu. So ke siyacela ukuthi ningakunaki lokho kwa social media ukuthi abantu becapitalize ngomuntu uma bembone ezame esebenza. Kwenzeke kahle izolo uzokhuluma uMacingwane sizokhomba indlela ukuthi sibheke ngakuphi. Sicela inhlonipho. Siyashayana ke iningi insizwe ngihamba nazo la. Siyakushaya nje uhamba nathi impela. Ungafuni ukulalela ngoba phela uhlanye liqoqwa ngenduku. Uhlanye nje liqoqwa ngenduku hayi lo ngime nalo. So ke siyathokoza ngane zakwethu ngizonikeza indaba ezitha and then indaba ezethu sokhuluma maqede bese sikhomba indlela ukuthi amandla amandla sokuba sokuba amandla awusiyakhala manje inkani wethu sibonga kakhulu ngalomthetho inkinga abanye babaphathi bengalomthetho bamhlophe ingqondo yabo ihle isasela ngoba ndololweni abakithi basilalela socela ukuthi inkulumo esikhulume lapha babatholekele laba belungu abakhipha instruction ukuthi sidutshulo sengizimale kakhulu emoyeni ngibona omunye wabo labo bangidubula nangu wangidubula ukho okubalekile ukuthi into ebalekile ingalomthetho isihlonipha 100% ubaba uMkhonazi ukhipha instruction ebalekile ukuthi njengo provincial commissioner asezisiqiniseko sokuthi ilungelo lethu lokumasha nelungelo lokuclean idolobha lethu nabo bayifuna igebengu ama-drugs abawo bafuni kodwa akungashawa umuntu akungatshontshwa yabona asingadlambele ey'nganeni zabantu izama zakithi ngoba baningi abantu bakithi nabo abayizamelayo lapho abamisa amatende bezama njengoba bedlula kuba izolo ngisekathatha iqatha nje kodwa ngingalikhokhela iqatha ngithatha iqatha labona angangakhokha kodwa ngiyakhokhela iqatha ngekuthanda okubalulekile kangane zakwethu isigameko sayizolo njengoba esho umpokodo abandaba bekuklina njengoba abafowethu bemasheli mashi behlala beliza nangikhona umfowethu bonakala ekuthenini amakwelekwele ashaye umuntu osifazane nomhlobo umuntu osifazane hey uJacinto uyabathola laba sebethe xaxa bathola ubekhona walimala umuntu osifazane eshawe deeper parts ngakho ke we are not thina siyi-Rainbow Nation country ngakho ke uma ngabe osifazane lo mlungu eyinikele ekuthenini uzoba ingxenye emashini mashi uklinwe emdala engaka ethi now lo generation to come leyo nto leyo akukwazi ukuhlukumeza kalowo muntu emveni kwalokho mangabe udaba lwenziwe amakwelekwele eshaya thina kuthiwe hayi understandani
Mase kusuka zakithi siziphindisela sekuthi abaselubatshaza umhlaba wonke. Ngithi lemgodoye ngomalema nosopolitiki balekile ukuthi ikwazi namhlanje. They must know that all political organizations have failed this country. And thina siwumphakathi sisodwa without any politics, we will resolve and solve this problem. They are rational to conclusion. He must be rotten in jail. Bullshit Malema. No time kwela wanje bebaningi lesifunda. Sizolibinga lomthetho akwazi ukuthi eSouth Africa zonke idleke zama drugs abantu aba illegal nabantu abadayisa omahosha baphendula ingane ziba omahosha bayaziwa. You know the vein umthetho uyazi vein. You know the people, but they are not arrested. What does that tell you? It tells you that the law itself is broken amongst themselves. About umthetho uhlukane kabili. Khona bangakithi, khona badlaya edobengwini. Ngisho phambi kwa umthetho lo. Masukala la. Kanza kwethu inhlonipho ndabandaba uqedile. Siyagayidana la. Siyahloniphana. Waphunyuka ukithi sokushathi. Ngakho lokho siyaklina basihlonipha kakhulu iPOP khona nomthetho nawo ifunde nto bafuthi ngiyakutshela uyimila phela nabo babanjwe iuniform bafisa ukuyizinsizwa nabo so manje kubalekile bafuthi ukuthi ngaka kwethu asiqala uhambo lwethu kube the time frame siyazixabana nabo umthetho sikwazi ukuthi sidemonstrate i-unhappiness yethu kodwa ngifuna ukusho ukuthi ngisuka ngomhla 27 28 29 segoli sicela ukuthi igoli lonke libe ready lazi ukuthi kufanele sihloniphe asishisi asitapi asigebe asesibusebenza ubugebengu asiphathe ikhane engavumelekile injalo kanza kwethu amandla sonqaba simu uyayivumela